Mbukeli masibulise namhlanje umhla we-15 kweyoMqungu okumnandi nokuhle ngaphezu kwazo zonke. Yinyaniso yokuba siye saphinda sabuya kwimpela veki njengoko kaloku besinithembisile sadlula kwizinto ezininzi singenawo nomkrwelo. Kenenana ngenyiniso sidlule ezintweni ezinzima kodwa nakubeni kunjalo siyanqoba. Ukanti ke Mbukeli xa sijonga kuvimba wethu walentsasa nanga amanye amanqaku ongathi uwalindele. Kaloku uGqirha Blade Nzimande uye wabhengeza inkqubo entsha yenkxaso-mali eza kunceda abafundi kwidyunivesithi kunye ke nabo abapha kwi-TVET colleges. Kanti xa sijonga ke kwezemidlalo iqalile imidlalo ye-AFCON kule mpela veki sisuka kuyo. Maninzi Mbukela amanqaku oza kuphathela wona namhlanje. Qiniseka wena nje uthe zava, xalela umeza, xalela umeza kube mnandi ekhaya. Isendimlo ke uNonkanyezi Kalubisi umadlongothi umazipho umamshukuma umazondwa ngezinto zakhe kanti ndihamba ndedwa njengokuhamba ubona Mbukeli ndihamba naye umamtshali. Sekusile ke Mbukeli wohlelo Ekhaya Jikelele siyabingelela kuwe lapha ya entandakuwele emabedlana nalapha ya kwaphinda ngene. Mbukeli sivukele nje ukuzokwethulela ingqayizive leyo hlelo inqophamlando. Sethembeke ukuthi impela sonto ikuphathe kahle kwazise bekukuningi bekwenzeka kuyona. iNC binomgubho eMpumalanga kanti iqaleke nemidlalo ye-AFCON. Igama lami nguNoxolwa Komwali uMantshiko Ngacoshi ihlaba lelimhlophe qwa intokazi yale ondini ngasasishamthetho sesifundazwe esidala. Siyakubingelela nalapha empambanweni zomgwaqo eMayiwane. Njengamanje ke Mbukela ke sibheke ihamba phambili kuleli ihora. Imndeni yalawo malungu e-ANC ashone engozini yomgwaqo ebheke emgubhweni we-ANC eMbombela akwazile ukuhlonza idumbu zamalungu awo. Lezi idumbu zihlonzwe esibhedlela iPietersburg eLimpopo. Isebe lezothutho kwiphondo laseMpuma Koloni lithi selikulungela ukuthutha abafundi abaxhomekeke kwimoto zelisebe xa kuvulwa izikolo ngoLwesithathu. Seyihlonziwe izidumbu zamalungu e-ANC amahlanu aphangalale engozini yebhasi eMagopaskloof eLimpopo. Imndeni yabaphangalele ihlonze idumbu zabathandweyo bayo esibhedlela iPietersburg ePolokwane. Amalungu e-ANC abesuka ebuhlokwa elibangise eMbombela ukuyothamela umgubho we-ANC wokuhlanganisa iminyaka eyi-112 selokhu leli iqembu lasungulwa. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo unzululwazi nobuchwepheshe uGqirha Blade Nzimande ubhengeze inkqubo entsha yenkxaso-mali yemali-mboleko eza kunceda abafundi abakwidyunivesithi kunye nabo bakwikholeji i-TVET. Le nkqubo ke yenkxaso-mali yeebhiliyoni eziyi-3.8 yeerandi iza kunceda abo bafundi bangakwaziyo ukuxhamla phantsi kwe-NSFAS kuba ke abazali babo bafumana imali engaphaya kwe-350,000 rands ngonyaka. Ungqongqoshe uNzimande udalule ukuthi lolu hlelo lwemalimboleko kubafundi luzolawulwa ngaphansi kwesikhwama se-NSFAS. Isigaba salo sokuqala sizoqala kuwona lo nyaka. We have committed as government the initial capitalization fund totaling 3.8 billion rand to support the loan scheme in 2024 for the missing middle. 3.8 billion rand. This amount comprises of 1.5 billion from the National Skills Fund and 2.3 billion from Sector Education and Training Authorities, SETAs. This amount we estimate will fund 47% of the missing middle students. Inyunyana yabafundi iSouth African Union of Students ikholelwa ukuthi isimemezelo salolu xhaso olusha lwabafundi isinyathelo esisemqoka kakhulu. On average, a student will spend almost 120,000 per annum for their fees, advances, and other things. So it becomes very difficult for the parents to sustain that. And as a result, the students are actually finding themselves without funding, and most of them, they've had to drop out. And actually, even as we speak about the student debt, many of those that have this debt are actually coming from this particular missing week because they are, they are unable to service that debt, even when it comes to the restoration
Universities are telling them that they must pay the previous debt before they can even be registered. Njengoba ungqongqoshe ebeqhubeka nesithangami bezindaba ngaphakathi, ngaphandle kwamahhovisi, i-Action SA ibiqhuba umbhikisho wayo wokuzama ukuphoqelela ukuthi uNzimande ashiye phansi njengongqongqoshe ngenxa yensolo zokuthi igama lakhe nosihlalo webhodi le-NSFAS u-Ernest Khoza bayathinteka kulabo abagwazelwa yinkampani eyihlomula ngamathenda ku-NSFAS. Umnyango wezokuthutha e-Eastern Cape uthi konke sekumi ngomumo ukuthutha abafundi abathembele ezimotweni zomnyango uma ngabe sekuvulwa izikole ngolesithathu. Umnyango uthi ubulokhu uhlola imigwaqo ukuthi iphephile yini. Nokho-ke i-Democratic Alliance kulesi sifundazwe yona ithi umnyango uzophelelwa imali yokuqhubeka nalolu hlelo ngoba phela bungahlelile kahle. Umbutho ophikisayo i-Democratic Alliance uthi uxhalabile ngenkqubo yokusewa kwabafundi ezikolweni. Lo mbutho uthi le nkqubo yaphelelwa imali ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Kwaye oku kubangele ulibaziseko ekubhataleni abo basale nkonzo. Democratic Alliance has warned the department when they tabled their budget in April that was hopefully inadequate and insufficient to fund this program until the end of the financial year. Ukanti abo basale nkonzo bamemelela isebe liqwalasele umba wokufunquka kwamafutha xa kusenziwa izivumelwano. Kwesi sivumelwano ke sisuka kuso ibingekho ke lo mcimbi we-fuel escalation. As a result ibisichaphazela kakhulu lonto ngoba qho kunyuka amaxabiso we-fuel besoloko sisafarisha ngolona hlobo. Kusenjalo isebe lona lithi lenza konke kusemandleni ukuqinisekisa ukuba kukho maginqi-ginqi kweli candelo. Siyafuna ukubaqinisekisa abantu bephondo lempuma-koloni ukuba abantwana who have applied and qualified for iScholar Transport sizabe sikhona ngosuku lokuqala. Limile ngelithi isininzi sabantu abathutha abantwana sele bebhatelwe kwaye ongakayifumani imali yakhe aze andwendwele ii-ofisi zesebe. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMonti. Lamkelwa njengamagorha iqela lamagqwetha belimele eli kwityala lokubhubhiswa kwesininzi eGaza lilizwe laseSirayeli kwinkundla yezizwe ngezizwe eNetherlands. Isirayeli ke izikhabanga womane izityholo. Amanye amalungu aleli thimba labameli amukelwe njengamaqhawe esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo eGoli. Leli thimba belimele iningizimu Afrika enkantolo yamazwe omhlaba yezobulungiswa ezinze eThe Hague eNetherlands. Obviously nobody knows what a court will decide. This is the World Court. It comprises of 17 judges from different nationalities, and they will apply themselves now that they have had the argument, and we expect an outcome relatively soon. Umnyango wezobulungiswa ucilisekile ngezethulo ezenziwe yileli thimba labameli njengoba iningizimu Afrika emangalelela kwa-Israel ngokubhujiswa kwabantu abaningi basePalestina. South Africa remains at the disposal of the court for any supplementary information that they may require. So this was about provisional measures, which if the court comes out in the next 10 days or 3 weeks will be about whether provisional measures are granted. Abantu bakuleli baphume ngobuningi babo ukuzokwamukela leli thimba kanti bayazigqaja ngomsebenzi walo. We are so proud of our team that represented us at The Hague. We need to stand against oppression irrespective of where it is, and we need to talk out about the atrocities that Israel has committed against the innocent Palestinian civilians. Njengoba umhlaba usibheke ngabomvu isinqumo saleli cala, labo abeseka elakwa Israel bathi leli yazwe linalo lonke ilungelo lokuzivikela. An obligation of every government and every part of societies to protect innocent citizens, and South Africa would do well to protect their own citizens, and the government of Israel is doing exactly that. Unkosazana Dlamini Zuma usememezele ukuthi uzothatha umhlalaphansi esikhundleni sokuba yilungu le-ANC ePhalamende emva kokhetho likazwelonke. uDlamini Zuma unqabile ukubuzwa mayelana nabasohlwini lwamalungu e-ANC azosebenza ePhalamende.
uDlamini Zuma waba lilungu lepalamente emva konyulo lwenkqubo yentando yesininzi waze wabamba izikhundla eziliqela zobuphathiswa. Eyona ndima anconywa kakhulu ngayo kukulungisa isebe lemicimbi ekhaya lisebenze ngendlela eyiyo. Kwakuphambi kokuba enyulwe njengenina lokuqala ukuchophela ikomishoni yembumba yeAfrika. I'm going to Addis Ababa not as a savior but as a humble servant of the continent. To contribute to the collective continental effort Don't worry, I cry when I'm happy, I cry when I'm sad, and today I've got both. Emva kokungabikho epalamente iminyaka emihlanu, wabuya esithi ukulungela ukusebenza kusona siphina isikhundla. I've been informed by the Office of the Chief Whip and the SG of the ANC that I'm coming here to be a member of Parliament. Wayengekho ngexesha iNational Assembly votela ukwamkela ingxelo engokususwa kuka-Advocate Busisiwe Mkhwebane njengomkhuseli lontu. Tinglulama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Umba wokungagqitywa komsebenzi wokubonelela ngeenkonzo kwiofisi zesebe lezemfundo esinwabarana kwiphondo laseLimpopo ube ngumba osematheni. Kuvakala ukuba malunga nezigidi ezintathu zerandi ezabiwa ukusukela ngonyaka ka-2009 kwaye abahlali bayayigxeka into ayenziwe leli sebe. Sekuphela iminyaka eyishumi ungekho umehluko kodwa kwakhishwa imali yokulungiswa kwenqalasizinda yomnyango. Izigebengu sezithole ithuba lokucekela phansi inqalasizinda. Umphakathi wawunethemba lokuthi angeke usahamba ibanga elide ukuthola usizo kodwa amathemba seshabalale kuhle kwamazolo ebonilanga. We are very much disturbed about the way in which the department, especially Public Works and the Department of Education, utilize the taxpayers' money. We think the department violated the so-called PFMA. Kungesengamele isikole sithi lolu hlelo lungaphothuliwe luphoqa abafundi ukuba bahambe ibanga elide ukuze bathole izinsiza kufunda. I'm shocked to learn that this unfinished business negatively affects the quality of education in our province, because at the current moment in January, students are expected to flock into circuit offices and demand the registration of matric rewrites. Umnyango wezemfundo kulesifundazwe uthi ukwakhiwa kumile ngemva kokuthi usonkontileke eshiye kanjalo ngenxa yokwantuleka kwamandla kodwa unethemba lokuthi lo msebenzi uzoqhubeka amaduzane. I can confirm that we are just waiting for the appointment of a contractor which is going to happen this January. We are expecting the contractor to be on site at least by the beginning of March. Amalungu omphakathi afuna abazomthetho baphenye kabanzi ngokusashazwa kwemali umsebenzi ungakaphothulwa. Sibinde sikwamkele usahleli nathi apha ekhaya Jikelele. Abanye ke abahlalutyi bezopolitiko bathi intetho kamongameli we-ANC uCyril Ramaphosa kwimibhiyozo yekhulu elineshumi elinesibini yombutho yahlukile kuleyo ebeyithe thaxa kwiminyaka yangaphambili. Bathi ke umongameli we-ANC ngenxa yokujonga nokuqonda ubunyani bolunyulo luzayo usebenzisa ke ixesha lakhe wathetha ngezinto ezithe zabe kanti ziphunyezwa ngumbutho kule minyaka ingamashumi amathathu uselulawulweni. Umbuzo omkhulu ke ngokuba ingaba oko kuza kuncedisa kusini na ngexesha lonyulo. Lo mbhiyozo ke we-ANC ufike kanye ngexesha apho lo mbutho ungaqhubi kakuhle konke kwaye ke kukho intelekelo yokuba eliqela alizukuzifumana isininzi sevoti okokuqala nqa okokwathi kwangena idemokrasi. Ukubhentsisa ke mbukeli ngakumbi lomba ngoku sizawuqhagamshelana nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Sakhile Hadebe. Gqirha Sakhile, masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabingelela lapha estudio
nabalaleli bakhaya. Enkosi kakhulu. Ingaba umbutho we-ANC ukwazile mhlawumbe into yokubana abonakalise amandla wayo xa sijonga inani labantu ebebegcwalise ibala lezemidlalo pha eMbombela Stadium. Ingaba yonke lento mhlawumbe singayibona sithi ithini? Ngicabanga ukuthi umgubho lo kanje 18 ku-ANC wona umgubho omkhulu kunayo yonke imigubho ekhona enhlanganweni ekhongolose ebusayo. So ngakho konke sonke isikhathi kulindelekile ukuthi uma uhlangana ukhombise amandla awo ugcwala istadium noma ngabe isiphi stadium abasuke bezoya kusona sisuke sizogcwala vele ngoba kusuke kuyona ndlela yabo ukukhombisa ukuthi isupport banayo ikakhulukazi nje manje baphathi ingcindezi enkulu lokukhombisa ukuthi isupport banayo ikakhulukazi emva kokuyenzi kahle okhethweni lokugcina nawesinye inketho ebezilandela ikakhulukazi manje kulezi ndezi ekhona inhlangano esekwa owayengumongameli wezwe umnumzane uNqamalala. So uyaphoqa ukuthi ngempela manje bakhombise ukuthi isupport banayo nalabo abesibelahle ithemba ukuthi inhlangano ebusayo iphelele isupport bazame ukuthi bakhe isithombe sokuthi ngempela inawo amandla. Into engwarishayo ke le ANC ikholeka kakhulu ekutheni ikwazi ukuthi icampaign ilanda abantu kodwa abantu basibefikile beyeseka ayikwazi ukubanika izinkonzo ezingoqo okuyizona abantu abasifunayo. Kethuba umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa esenza lentetho kuwo lombhiyozo udize ukuba ayiyonyani into yokuba i-ANC ayikhange yenze into kule minyaka ingama-30 adlulileyo. Intoni le mhlambe bezama ukuyiphumeza xa eveza oku? Ngicabanga ukuthi naye utheme ehleli nabacebisi bakhe noma nalo lonke ikomiti lezwe lonke i-National Executive Committee bayakubona nabo uma behleli ukuthi inhlangano ebusayo ayenzile kahle ikakhulukazi kule minyaka ngaphansi kwakhe bayakubona lokho kunokuba manje ke bakhiphe kuwaphoqile bakhiphe lokho okuyini ama-achievement manje uma bebheka manje eminyakeni kusuka okhethweni oludlule kuzamanje noma kusuka kuthana edlule kuzamanje bayabona akukho okuhle okuningi abangakusho uma ubuka izinga leli shading ukuthi liphakame kangakanani ubheka zonke izinto lezo babona ke manje basebenzisa isafisho ukuthi abahambe balande emuva manje eminyakeni engu-30 selibangela intando yeningi ngoba lapho ke by all means kukhona okuhle abangakwazi ukuthi bakuthathe bakubeke emehlweni abantu ingakho ke leso strategy manje ekutheni balande iminyaka ewu-30 kunokuthi bagxile ekutheni emva kuba sesihlanganile ngokudlule u-8 nakho sisambile sakwenza futhi ngicabanga ukuthi akwanele lokho ukhomba okwenziwe eminyakeni ewu-30 okubaluleke kakhulu ukuthi kusho ukuthi sigcina ukuhlangana sasithe nakho ke manje ke sihambe ibanga elingaka nakho sesikaachivile kokuzayo sihamba ibanga elingaka mhlambe ke sibone ke okunye kuvela kahle kucaca mhlambe ke kwi-manifesto launch eThekwini kodwa nje okwamanje angiboni impela ukuthi ukwazile ukuthi axhumane kahle nabavoti base-South Africa. Njengokusisho gqirha into yobana ibingeyona mgubho omkhulu kakhulu lesabona abantu bezalise esa stadium abanye ke abahlalutyi bathi inkokheli uRamaphosa ubonisile ukuba usafumana inkxaso enkulu kumbutho we-ANC. Ingaba wena gqirha uyavumelana noluluvo? Noma ngingeke ngisho ukuthi unenkxaso enkulu uRamaphosa i-ANC nje inhlangano enamandla umthetho wayo and ikakhulukazi iyavuka vele uma kuyiwa okhethweni noma ingase ingenzi kahle kangakanani sonke isikhathi uma siyo okhethweni iyavuka and njengamanje siyazi ukuthi office amakhulu ijube lo ongunobhala jikelele ufile Mbalula siyamazi organizing ungumuntu nje orepresent enkulu ekubeni uorganize so njengoba sonobhala jikelele uzokwazi ukuthi ahlanganise amobilize and lapha office nobhala jikelele futhi sino sekela nobhala umama unovula Monkonyane naye uze experience organizer so bazokwazi ukuyirana icampaign ye-ANC ivuke imegcinqo angicabangi ukuthi kumayelana noma Ramaphosa siqu sakhe noma ngathiwa ubani obunye bomengameli bese kubona nokwenzeka ngoba at the center sinabantu vele aba experience lento yokuba organize.
Kwindotha yakhe uCyril Ramaphosa ukwadize ukuba emva konyulo singabona mhlambe kungabikho mbutho ozawuthi uphumelele ngokupheleleyo. Nto leyo gqirha ethetha ukuba kungakho mhlambe urhulumente wendibanisela. Ndiyafuna ukuqonda gqirha into yokubana i-possible kangakanani le ntetho ingaba mhlambe ingazelekisa and ingaba oku mhlambe kukuvuma ukuba ngenene nangenyaniso i-ANC iphelelwa ngamandla. Ngicabanga ukuthi sekusobala kona manje ukuthi i-ANC ayehla amandla ngoba phela manje noma ungaluku uphumile uthi amandla inawo kodwa izinketho ziphuma zilandelana ziyakhombisa izinamba ukuthi iya ngokuya iphelelwa amandla okuya ngokusikhomba manje ekutheni mawuzobuka i-overall yamavoti etholwe inhlangano ebusayo okhethweni lokugcina lo local government yakhombisa ukuthi uma engathola same number kanjalo kulazwe lonke izokwazi ukuthola i-majority kuzofuna ikali licabanga manje ukuthi ubani esebenzisana nabo enye ke into engicathi bayenza ubufakazi yaloko ukuthi sebeyavuma sizekhumbula le dialogue leya eke yaholwa usekela mengameli we-ANC ophinda kusekela mengameli wezwe athi isekapa phambilini enza izingxoxo namanye amaqembu usubona ubize nge-multi party kwalapho kwase kuyimpawu lezo zokukhombisa ukuthi ukhongolose uyavuma manje ukuthi kungenzeka uguqe ngaphansi kodwa uzokulwela ke lokuthi ungaguqi ngako konke impela ukuthi uthole noma u51 ongelani uzokulwela impela lokho kodwa bayakubona ukuthi kungenzeka uguqe uma lokho kwenzeka abafuni ukuvuma qobo kodwa bona bayakwazi kunaloko bazolwe bekukhomba ukuthi kunabantu abathize ngaphakathi ukhongolose abafuna ukubulala and sebezothola manje into yokuvika ngokuthi loyo omengameli wawo ukhongolose uye obe nomthelela kanti vele noma desekhona ngaphakathi naye umengameli uZuma ibeyivele yehla isupport. Phakathi kwezinye izinto athe wazithatha ngumba wabantu abatsha esisho into yokubana kule 30 years of democracy bakwazile njengombutho into yokubana babandakanye abantu abatsha kwinkqubo apho sibona befumana imisebenzi into leyo ke sibona into yokubana nakubeni etshilo kodwa kusekhona abantu abatsha abangasebenziyo intswelangqesho iphezulu njengoko sijonge kunyulo ingaba mhlawumbe emva kwale ndibanisela sizawubona mhlawumbe luphakama ithemba kubantu abatsha akwazi into yokubana awine ivoti kubo. Ngicabanga ukuthi mhlambe uma singabuka nje abantu abasha ibona abahlukumezeka kakhulu ngokuswela kwemisebenzi eSouth Africa njengoba sibuka nje ehlazi kuphuma izibalo iminyaka neminyaka ekhishwa na inhlangano ezahlukene even ustate South Africa uqobolake nayo ikwazikhiphe izibalo kodwa ngiyacabanga ukuthi eminye yemizamo nje umva nje ukusiza abantu abasha ngemisebenzi ile yaye ngaphansi kwakhe umengameli ekwazile ukuthi abantu abaningi bakwazi ukubamba amathuba inkinga yana amathuba athi aphela ngaphambi ngaphansi umengameli wamaphosa ukuthi amathuba esikhashana akuwona sustainable akuwona waphila ngawo unomphela aseluke eqhamuka abuye asithela eqhamuka abuye asithela i-ANC idinga ukuqhamuka nezindlela ezizokwazi zibalonde isikhathi eside abantu abasha ukwazi yona ke ngale ndlela ezokwazi ukuthi umnotho wezwe ukwazi ukuthi uphakame uye phezulu okwamanje sanenkinga manje yokuthi ama intervention esikhashana lawa abuye aphele endawo esikhashana esincane. Lilonke singatsho sithi mhlambe uRamaphosa uye wabe kanti uyakwazi ukubuyisela ukuthenjwa nombutho wakhe njengoko kujonge kunyulo kulonyaka ozayo setsho phakathi kwemiba athe wayikhankanya kukuba ngenene uyathembisa into bana uzawuphucula uMzantsi Afrika singatsho sithi ukwazile ukubuyisela ithemba kuluntu ngokubanzi. Ngiyacabanga ukuthi impela uma uzobuka inkulumo ezidlule zakhe nezabanye ngaphambili omengameli becishe kube inkulumo ezifanayo nje ungaze uthi beku cut and pay kodwa kulokhu engathi ukwazile ukuthi aphume eceleni azame ukuthi abe noshintsho lokuthi azame ukubuyisa ithemba ngempela engicabanga ukuthi ngempela lokho ukwenze ngempumelelo and kufanele futhi ukubheka isimo esikusona ukhetho ayakulona manje obheka nalo lubi kakhulu naye ukhombisile ukuthi uzimisele kakhulu manje ukubhekana nalonto ukhetho. Kehade bemasibambe ngazibini ngexesha lakho enkosi kakhulu ngokuba usihlalutyele siyathemba into yokubana uzoba nosuku oluhle kakhulu. Enkosi.
Bukeli ke lo besithetha naye bingugqirha Sakhile Hadebe ophuma ke kwi-University yapha KwaZulu-Natal nabesicacisela banzi ngentetho kaMongameli we-ANC uCyril Ramaphosa athe waba kanti uyayenza pha kumsitho wokubhiyozela iminyaka elinesibini wasekwayo lo mbutho. Ingaba wena apho ekhaya luthini uluvo lwakho ngalomba besuxovula? Ngoku ke masithi qhwisi bhatana matyala qiniseka awugungqi Bukeli ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Mangabe siqhubekela phambili ke ngezindaba esiniphathele zona. Ukudla umhlanganiso okhethweni likazwelonke nonyaka ukuqeda nya ngohlelo lucisha konga ugesi kanye nokuvuselela iqembu elibusayo kabusha. Ngenye yezinto umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ayibalulile ngomgqibelo ngesikhathi ethula inkulumo yosuku embungazweni wayo i-ANC owaziwa ngeJanuary 8 statement embombela eMpumalanga. Ithimba lezombusazwe ke lapha SABC belikhona enkundleni yezemidlalo lihambe nomhleli walo uMzwandile Mbeje uzosihlaziyela ke ngobe kwenzeka nokushuwa umengameli we-ANC. Mbeje asikubingelele sikwamkeleke ohlelweni. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Siyazi ukuthi hayi cha umzimba utubekile ngoba phela usanda kubuya lapha empela sontweni ebimatasa kakhulu lapha eMpumalanga. Sibonge ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu. Sibonga nasibabukeli. Mbeje ake siqale nje sibheke ke enye yezinto eyishiwo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthe bayimisela uqeda nyango ohlelo lokucisha ngogesi phecelezi ke i-load shedding. Engabe yinto eyokuyenza ke konje leyo? Kufanele ukuthi igcine yenzekile ngoba uma kuwukuthi inhloso yakho ukuthi ukhulise umnotho, enye yezinto ezibaluleke kakhulu ekwakhiweni nokukhulisa umnotho ukuba nogesi oqhubekayo, ugesi ungacishi njengoba mhlambe besibona endaweni eziningi kwenzeka. Uma kuwukuthi ke ngempela futhi ufisa njengomongameli uwethenjwa izwe ukuthi izinto azishoyo zifezeke. Uzokhumbula phela ukuthi sesiside isikhathi lokucima kwegesi lokuqhubekile naphezulu ukuthi siyathenjiswa ukuthi kuzophela. Njengoba kuyiwa okhethweni ke ezinyangeni zimbalwa ezizayo, enye yezinto engicabanga ukuthi uyazi ukuthi uma ukuthi ayixazululeki zingalimaza kakhulu iqembu njengokuthi uhleli phambilini elifisa ukuthi liphinde libuyele embusweni njengoba phela selokhu lapha selokusaba kwinto eyiningi ukuze ithole ukuthembakala kubantu baseNingizimu Afrika. Kuzomela ukuthi into njengokusho kagesi ngoba phela njengoba sengishilo ugesi uyiyona njini ehambisa umnotho wakulelizwe. Uma kuwukuthi uyaqhubeka ungabikho kagesi iningi labantu bazoqhubeka nokuthi bekhulile imisebenzi, lokho ke okwehlisa izwe. Mzwandile uthe futhi ke bayimisele nokushaya into ecokeme okhethweni lizobanjwa nonyaka umengameli we-ANC. Yini ke ibonakala inokunethemba okungaki i-ANC? Uzokhumbula phela ngibona ukuthi i-ANC ibhekene nezinkulu izingqinamba ikakhulukazi emaqenjini layo ahlubuka kuyo. Elakamuva nje leli qembu elaziwa ngokuthi umkhonto wesizwe party eliholwa kumbe lisekwa iloyo umongameli Jacob Zuma. Kubonakala ukuthi ngathi mhlambe liqebula kancane ebalambele imbe ithi nakuba singabonakala ngathi igcina ngokuqebula abalandeli be-ANC kuphela. Into ke ade seyisho ukuthi bafuna ukudla umhlanganiso bengahlanganyeli nomunye umuntu. Ingoba sesibonile emazingeni aphansi komasipala ukuthi ohulumeni bokubambisana lokuthiwa ama-coalition awasebenzi inyanga nenyanga kumbe izinyanga emva kwenyanga ezimbalwa uthi uhulumeni ekhona ubese kube nensukwano ngoba phela amaqembu ehlukene ukulethwa kwezinto zokubantu ke ugcine sekuyinkinga-ke. Uma kuwukuthi ke kungenzeka isimo esinjalo kuzwelonke kungaba inkinga enkulu. Ucabanga nje mhlambe izinyanga ezimbalwa kathini nomongameli omunye sekuba nomongameli omunye. Lokho akuyona into engempela eyokwenza ukuthi izwe lizinze futhi izwe likwazi ukuthi lihobelane kumbe lixhumane namanye amazwe kahle. Yingakho-ke e-10 ufisa ukuthi mangabe kuya okhethweni kungabi nesimo lapho iqembu lakho lizoba ngaphansi ka-50%. Uyazi phela nokuxola ukuthi ukuze iqembu noma iqembu njengoba nje kuyo okhethweni ukuze likwazi ukuthola igunya lokubusa izwe kumele lithole 50+%. Lokho ke kulimela igunya lokuthi lingazibusela lodwa ngaphandle kokuthi lihlanganyele nomunye umuntu.
Mswandile usakhuluma ngaloke iqembu leli elesekwa yilowa ngumengameli walapha eNingizimu Afrika uJacob Zuma. Engabe bakhona yini mhlawumbe abaphawulile einkulumweni zabo bephawula ngalo leli qembu leMK? Uzokhumbula phela ukuthi abaholi bona ngokwabo abaphawulanga ngokulibika ngegama naphezulu ukuthi ke abebekusho ubuzwa ukuthi cha inkulumo eziqonde khona. Uzokhumbula ke futhi nangesikhathi sekufikwa ikheke phela lokubungaza wona 112 eminyaka ye-ANC inkulumo zabaholi ezithi ke liyalekethwe ilabo ababekade umkhonto wesizwe bebeqhubeka abantu bethi nanku umkhonto wesizwe wangempela. Uyakubona ke nawe ukuthi kusho ukuthini lokho. Kodwa ke mhlambe uma ngabe sikhuluma nje ngabantu ababehambele lapha umbuthano wabasekeli nabalandeli abanye babo bephethe ngisho ibhokisi ebelikhombisa ukuthi rest in peace MK rest in peace Zuma okusho ukuthini na okusho ukuthi ke bayazi ukuthi linobungozi leli qembu ekutheni beqhubeke nombuso bathi ke bazophuma ngamandla ukuthi uzama ukuthi lingakwazi ukuphumelela ukuze beqhubeke nokuphatha izwe. Nomunye vele Mzwandile angasho noma cabange uma ngabe ebuka lokho ukuphathwa kwebhokisi lethi ele-MK party ukuthi cha shuse liqembu liyingozi ngoba phela akhona amanye amaqembu ezombusazwe aphikisa abevele khona ngaphambilini kodwa ngazubone bephethe bebengaphethe ibhokisi elithi EFF noma ibhokisi elithi DA okusho ukuthi laba babanika inkinga yimpela iMK lena. Uphinde washo futhi umengameli ukuthi bayimisele ngokuyivuselela kabusha bona beyiqembu leANC. Engabe leli phupho yiphupho elingafezeka yini na? Sekunesikhathi leli phupho kukhulunywa ngalo kahle kahle laqala ngo-2017 ngesikhathi eba ngumongameli wokuqala we-ANC. Enye yezinto abavumelana ngazo ukuthi iqembu kumele lizivuselele. Enye yezinto abazishoyo ukuthi ke ukuzivuselela kabusha kweqembu kokunye kuthatha igxathu mhlambe elingemnandi kahle libuhlungu ngoba uzothola ukuthi mangabe sekwenziwa izinto ezithize ezizoba nokuphambana kwembono mhlambe abanye begcina sebehambile kumbe abanye begcina sebexoshiwe njengoba siyazi ukuthi kwagcina kwenzekeni kulo nobalethile ANC eSimakashule. Kodwa nje bese sishilo kuzobonakala ngento eyenzekayo kunokuthi nje kugcina kushiwo ukuthi iqembu lezivuselela. Ngabe ngempela lokho okwenzekayo ingxenye yokuzivuselela kweqembu kumbe mhlambe ukuba buthaka kweqembu. Ngicabanga ukuthi lezi mpendulo akuseke ukuthi sizithole sizothola uma ngabe ke ukhethiselenzeke ngoba phela uma ngabe sekuphelile kumbe konke lokho ababangisana ngakho sizopolitiki besho lokhu nalokhu abehluleli bokugcina yithi thina abantu abangabavoti uma ngabe sekuyokhethweni ke suke sesiyohlulela ke lokho akade besitshela khona. Ubona ngokuthi ke ubanike onikwe amavoti amaningi kunabanye ukuzibonakala ukuthi uyena owethimbakalayo akusekudeke lonyaka elamanqamo. Mzwandile sike sabona lapho unobhala Jikelele weANC ufikile Mbalula ekhuluma izinto ezithizeni kwase kuthi ke usihlalo uGwede Mantashe naye ke wasephawula ngalokho kuphawula kaMbalula nokwenzeka ukuthi kubonakala sengazuthi ke khona ukungahoshelani kahle hle kodwa ke sibabone ke sebekhombisa ukuzwana ingabe sebekhumelene yini umlotha noma mhlambe bekwenzela nje abeyindaba. Emva kokuthi benze lezi statement bakuveza iqembu lesigungu esiphezulu esiphethe lona iqembu libusayo ukuthi bazohlangana bebhunga lolu daba ngoba akufanele ukuthi abaholi abaphezulu beqembu bekhulume bekhombise ukungazwani ukuthi bathini ngembono. Ngicabanga ukuthi ileyo nto ke egcine yenzekile ayingakho ke ubone sebekhuluma ngazwilinye ekungasekho ukuphambana kwembono. Mzwandile isalanga ke ngaphandle nezingqinamba ezithinta isibalo esiphezulu sokungaqashwa kwabantu ikakhulukazi intsha kanye nenkohlakalo esimzwile futhi ke nomholi weANC Youth League uphiko lwentsha lapha iqembu elibusayo uKholeni Malatshe naye ekhuluma ngodaba eqondise kumengameli ukuthi mengameli luyaphuthuma udaba labantu abasha bangenamsebenzi akusesiyona lena into okufuneka siyishaya indiva ngoba inkinga ezinkulu othola ukuthi zikhona lapha ezweni ezinye zazo zidalwa ukuthi abantu abasha banawo umsebenzi ngakho ke mangabe ufuna ukuthi ke uhlele izwe lakhe noma ulungise isimo sezwe esikulo ukuthola ukuthi kuvele amathuba emisebenzi abantu abasha kuyinto ephezulu kakhulu futhi eseqhulwini. Engabe ke abantu bangamkholwa yini Mzwandile umengameli weANC uma ngabe ethi lokhu yinto iqembu elizoyilungisa?
Uzokhumbula ukuthi ngenyanga ezayo ngomhla ka-24 February eMoses Mabhida leli qembu lizobekela imbula usomqulu walo wokhetho. Kulo somqulu ilapho ke abazokubeka kucace ukuthi uma bethi bafuna ukuqeda ukungabikho umsebenzi bazokwenza kanjani, uma bethi bafuna ukuqeda ubulelesi bazokwenza kanjani, ngoba phela njengamanje ngoba seliphela leli gunya abelinikile eminyakeni emihlanu. Ngiyacabanga ukuthi kuningi asilokufundile futhi kuningi abazofuna ukuthi ke bekulungise. Into engicabanga ukuthi njengamanje isizobhekwa ngamehla bomvu noxolo lo somqulu ilokuthiwa election manifesto ye-ANC ezokwembulwa lapha eMoses Mabhida eThekwini. Lapho ke ngempela lo mbuzo ubuzayo sizomuzwa kahle umongameli ukuthi uhlose ukwenza kanjani ngaphandle nje ukuthi esho ukuthi uzokuqeda, kodwa izinhlelo zini azibekile ezizokwenza ukuthi kufezeke leso sifiso sakhe. Sike sabona ke ngamgqibelo ekseni nje ke ngekhathi zasekuseni sibona istadium lapha yana inkundla yezemidlalo ingakagcwali, kunabantu nje abathe gqwagqwa, kubonakala sengazi ukuthi hey engabizozala nkomo nabantu ngebefike lapha enkundleni yomzali. Kodwa kuthema ngabe kuhamba isikhathi sabona ke inkundla sigcwele phama imbombela, iningi labantu ke inkundleni zokuxhumana bebehlaziya lokho ngokuthi isathandwa iNC kanti futhi izozenzela nje okhethweni lwakulonyaka. Impela ibigcwele iphuphuma inkundla. Into engicabanga ukuthi mhlawumbe abantu baseNingizimu Afrika bayathanda ukuyiqhathanisa ukuthi makuyisikhathi sokhetho babheka ukuthi iliphi naliphi iqembu ke eligcwalisa inkundla. Kodwa ke okubalekile akukhona ngempela ukuthi ubani ugcwalisa inkundla noma ubani ungagcwalisa inkundla. Mangakwenzela ngisibonele nokuxola esisobala iqembu eliphikisana ngokusemthethweni iDemocratic Alliance akuvamile ukuthi libona liya stadium ligcwalisa inkundla, kodwa uma ngabe sekuvotwa ngokwabavoti nobuningi libanga lesibili, okusho ukuthi na ukuthi ungagcwalisa izinkundla, kodwa okubalekile abantu abazophuma beyovota okuyibona ngempela ababalekile. Lokhu nje ukukwenzela ukuthi mhlambe uthuse abantu kumbe ukhombise ukuthi usenamandla. Kodwa embuzweni wakho uma ngophendula ngqo we-ANC okwamanje akukabikho izinkomba ezikhomba ukuthi iqembu lelibusayo mhlambe lingaphuma embusweni. Ngisho ngathiwa mhlambe lithi kwehla, angicabangi ukuthi sekusesimeni lapho lingaphuma embusweni, ngoba ngisho ngathiwa mhlambe liba ngaphansi ka-50 lo ofuna ukulibuse. Ngokubona kwami kuyoba yilona qembu elisayo nabantu abaningi, mhlambe bangathuka malihlulekile kufika ku-50 liyofika la ku-48. Alikho ke elinye iqembu engibona ukuthi njengamanje lingakwazi ukuthi lifike ngisho noma ku-40% wabantu baseNingizimu Afrika. Liyiqembu ke naphezulu kwezinye abalibhekene nazo eliselikhulu kakhulu, futhi ke abantu abaningi abaselithemba. Uzokhumbula phela abakhona ama-by-elections, izinketho lezingane zokuchibiyela, iningi lalezo nketho lisanqodwa yiyo i-ANC. Lokho kukutshela ukuthi ke naphezulu kokuthi mhlambe baneyinkinga, kodwa ke ibona basathambi kakhulu. Sibonga kakhulu ke Mzwandile ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Sibonge nje nokuthi nje ke usenabele kabanzi usinike ulwazi, usibeke esithombeni nalisela kho kade kwenzeka lapha ya emgubweni we-ANC eMpumalanga. Sikufisele nje nosuku oluhle. Bonke nobobuke. Lawa ke mbukeli bekungumhleli weindaba ze-SABC uMzwandile Mbeje, kanti besinkankanya okushiwo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ayethule ngesikhathi ke iqembu ligubha iminyaka eyi112 lasungulwa. Mbukeli ke uma ngabe sibuya ezitolo sobe siphethe ke amacika sishayela inkondlo kanye nomculo, ungalingeke uphuthelwe. Seeing you with 4 of your cousins always passing by the 4th Street going to meet the Robertsons. I know they are extreme hunters, highly holding their strong bows, paddling through savannah forest, hoping to cross paths with a Russian bear.
It was sometime around autumn harvest season, and when this estate is taking time longer than expected, a marula comes to quench. Little did they know this is a brutal fruit. It will leave their passion for fashion in the dark black with no label. Mr. Jameson says he's not a clubman, he will not keep the first watch. And for all you know, there could be more than just the 2 keys to this mystery. It was long after 1818 storm with no mainstay. Jack Daniels has since set sail with the 3 ships captained by Morgan, but he always whined about the distance between 2 oceans and how no one believed him when he said he saw a flying fish. They said it must have been a fish-eagle catch. However, like Johnny, Glenn had to be a walker, but wiser now to keep away from the Red Square. He was longing for a southern comfort. He saw Remy Martin with a Van Hook draft plan to elope with Stella Artois. You could see he was on the edge after Mr. Miller confirmed it's a genuine draft. Luckily, his red heart did not get to the Devil's Peak, or maybe he just didn't have the balls. The impact might have been after an inflicted concussion by a sea rock. He would still get shivers every time he would hear bells. No wonder Mason Hennessy couldn't afford to go all the way to Tennessee, while on the other side there is a deserving courtesy of Benin. Blushes could not be contained when J and B met in the middle of wild Africa with an old bug on sight. Lion roaring, parading his crowd, and everyone can tell he still lives happily ever after in his cars.